Kunomama okuthiwa uShamiri Batohi. uShamiri Batohi masibheka umlando wakhe muhle impela. Wathi umongameli wethu uRamaphosa ophethe leli mhla emkhetha unethemba elikhulu kuye. Nathi-ke njengabantu ababukela bude buduze sakholwa ukuthi yonke lento ayishoyo umongameli wethu inobuqiniso. Kodwa ngifuna ukuveza nazi izinto ezimbalwa ngaloya mama. Loya mama usekhombisile ngayo yonke indlela ukuthi usehluleki. Futhi le position abamnikeze yona ukuthi ehole i-NPA okuwuphiko lwabashushisi la eSouth Africa. Uyehluleka. Umama lo la eqale khona nje ukwehluleka wavele wakhombisa ukuthi ayikho into azoyenza, vele ungene lapha esikhundleni ngoba eyilungu le-ANC. Ungene lapha esikhundleni njengoba eyilunga le-ANC, ayikho futhi into azoyenza, uzokwenza intando ye-ANC. Umama lo Batohi okokuqala sibe ne-State Capture Commission. I-State Commission kunabantu abangama-politicians, iningi labo elibuya kwiqembu leli lamakhomanisi i-ANC. Kwathiwa labo bantu abashushiswe kuze kube namhlanje abashushisiwe. Kodwa into ayenzayo ugijimela icala likaBaba uLuthuli elenzeka le ngo-56 namanye apartheid. Amacala angasisindawo. Yebo, ubulungisa kumele benziwe. Njengamanje kunezinto esuke zenzeka esilindele ukuthi thina njengabantu ukuze sizoba nethemba kubo bengabaholi beshushise futhi beqinisekise ukuthi kunobulungiswa kulezo zinto lezo. Umama uBatohi uyehluleka impela futhi sekhombisile ngayo yonke indlela ukuthi uyehluleka. Okwesibili, kwehle lento yokuthiwa iphalaphala. Kuphalaphala ayikho into ayenzile. Instead uvikele umongameli ophethe noma ohlele esihlalweni njengamanje. Umthetho la eSouth Africa uthi umuntu akumele etholakale nemali ewucash engaphezulu kwa-25,000. Le lapha kuRamaphosa u-25,000 awazi waphindwa kangaka. Mabili amacala kumele ngabe wawathola loya mfu. I-money laundering kodwa ayikho into ayenzile lo mama. Instead umvikele. Akuphelanga futhi khona lapho. Recently sithole indaba ka-Amotosa, lo mfundisi mbumbulu waseNigeria. Ibhlungu lento eyenziwe kuzisulu zika-Amotosa. Ibhlungu kangangokuthi